We Talk Football SA siphansi emakhaya eDannhauser. Nginosenamile la uMntungwa. Senamile ufuna ukukhuluma ngomdlalo weChiefs nePirates kusasa. Senamile uthi umdlalo wakusasa uzohamba kanjani? Uzohamba kahle. Mawuthi uzohamba kahle usho ukuthini? iPirates izodliwa, iChiefs izodliwa, kudliwa bani kusasa? iChiefs. Ngobani score? 3 phezulu. Magoli angaka? Bekhona oMiguel bazokuvuma lokho. Ngiyazi. Manje ukhona nomcabanga ukuthi uzokora? 40. Uzoshaya mangaka? Angazi. Cha qaqela phela. R2. Okay, hayi siyabonga. Sebeyasho abangani bonke lana kugcwele amabhakaniya la ekhaya asazi ukuthi bawabuthaphi. Omunye uthi 6, omunye uthi 5, omunye uthi 2 kuya phezulu, omunye uthi 3 kuya phezulu. So ethodapi kusasa sizobe sikhona sizokuripotela bukhoma. We Talk Football SA, inform, educate, entertain, promote. Siyabonga.